Sanibona bafethu uvane lo. So sekuphume ama-MTN 8 semi-final fixtures. Njengani wabona-ke labafethu ngenhla Orlando Pirates iyobhekana neMamelodi Sundowns home and away. Kuzodlalwa ama-legs awu-2. Mase kuthi Stellenbosch isibhekane neSikhukhune United home and away. Ama-fixtures-ke lawa bafethu abaleka kakhulu kule season esiza kuyona. Enikhumbula kahle iMamelodi Sundowns last season yayiwina iBetway Premiership. Mase kuthi Orlando Pirates yaphuma number 2. Mase ubheka iStellenbosch neSikhukhune uma u2 lama team lawo ayelwela ukuthi aphume unumber 3. So uma u4 lama team lawo ama-team anzima kakhulu. Kwifinal kuzoya ubest of the best. Kuza ubest of the best. So ngizokhuluma ama-games. Game yokuqala siyibonile Orlando Pirates idlula idlula kuPhulwane City ngama-goals awu2. Yabo Orlando Pirates right now ine squad esisha kuningi okushintshile kuOrlando Pirates nano coach omusha. So lo coach omusha ofikile kumele akwazi ukumanage ipressure. Kumele akwazi ngempela ke manje ukumanage ipressure. Uyodlala neteam yangempela izomtesta phela iMamelodi Sundowns. Remember uJose Riviero kuma cup games wayengakazi ashawe iMamelodi Sundowns. Wayengakazi ashawe iSundowns kuma cup games. This is a new coach, this is a new team. Ingabe le team le izokwazi ngempela ukuthi ikwazi kuyishaya le Sundowns. We saw iSundowns namhlanje they dominated Richards Bay. They won go 4-0 against Richards Bay. But again there are many missing players kulesa squad se Mamelodi Sundowns. Yize bewina nje but there are many players. There are many players abangekho. Ngeke siqhoshe kakhulu ngeRichards Bay. Sazi Richards Bay akusiyona iclub leyo bafethu ongasho ukuthi Richards Bay ayithusi nje iRichards Bay noma yipi team ingayishaya iRichards Bay ngaphandle kweKaizer Chiefs. Mase siza kuStellenbosch neSikhukhune United. iStellenbosch neSikhukhune United bafethu we saw iStellenbosch namhlanje scracklisha against AmaZulu. Angifuqa AmaZulu le game namhlanje ayiyekelile. AmaZulu ngaba yiwinile game namhlanje. Ngaba yiwinile. There were many chances. Sekusele 5 minutes uthi game iphela AmaZulu athola ama chances amaningi but ke AmaZulu akwazanga okwasebenzisa lawo ma chances. Bathe sekuya ku extra time sayibona ke iSteelers bafethu ithola elinye igoli elihle igoli leli yadlulela phambili kuSteelers. Sikhukhune United versus TS Galaxy siyibonile izolo bafethu bekwenye yama game amnandi leyo bafethu engiyibukile. Simbonile uBradley Grobler istrike sina 36 years old ishaya ibrace against iTS Galaxy edlala ngempela. TS Galaxy ke yona izolo ngokwami ikwaze ngowayo ama center backs eTS Galaxy enze ama mistakes amaningi adala ukuthi adliwe izolo. The reason why TS Galaxy idliwe izolo there were many mistakes at the back. Sibonile bafethu idlule eSikhukhune United. iSikhukhune United ke bafethu sine experience. Leya team ne experience there are many players lapha bafethu abane experience abo Monaro, abo Miguel Timber, Linda Mtambo, Bradley Grobler, oMagalwa. Most of those players bane experience kakhulu. Ngeke ngithuke nje ngiyibone iSteelers sekwifinal. Ngeke ngithuke ngibone iSteelers sekwifinal. So njobe sephumile ke bafethu lama fixtures lawo. Ngizozama la ukumanager. Ngizozama la ukupredict ukuthi obaba bazophuma kwifinal. Obaba bazoya kwifinal. So Orlando Pirates versus Mamelodi Sundowns, it will be a tricky fixture. I don't want to lie. It will be a tricky fixture because when you see isquad Sundowns, yes, there are many players who are leaving right now, but it's still Sundowns. But when you look at Orlando Pirates, they are rejuvenated. They have new players. Abashisa ngempela. So I see Orlando Pirates la iwina. Iya kwifinal. Orlando Pirates, this is a different team. Orlando Pirates yama cup games ni Orlando Pirates yakuma league games. Ama Pirates awu2 ahlukene lawo. So I don't see Sundowns ishaya Orlando Pirates. So Orlando Pirates izoya kwifinal. Mase siya kuSteelers versus iSikhukhune United. I see iSikhukhune bafethu siya kwifinal la. I saw mfethu ukuthi iSikhukhune United siyakwazi ngempela ukudlala. Stellenbosch come on. Stellenbosch isicishe sadliwa AmaZulu namhlanje. Angazi ngempela bekwenze njani. Maybe abadlali abakafiki kahle because naso iSteelers sithenga abadlali abaningi abasha but namhlanje hayi ngempela izinto bezinzima ngempela for iSteelers. Isikhukhune United I see them going to final. So final I think kuzoba iOrlando Pirates versus iSikhukhune United. Ungangitshela ama comments which are the finalists. But ke ngokwami I think Orlando Pirates iyodlala neSikhukhune kwifinal. Yabo mase kusho uvane ke izwi lami liyaqonda ngempela bafethu. Final Orlando Pirates versus Sikhukhune United. Ungangitshela ama comments ukuthi yipi final lona ofisa ukuyibona. Noma sobona ifinal esayibona last season. Phela last season sabona ifinal yeSteelers versus Orlando Pirates. It was a nice final. Engawuthi ngiba ayibuyise eMabhida bafethu sobuka enye ifinal edlalwa la eMabhida.